Ubaba uke wathi majority of abazalwane abakhona la eIBM bake bakhonza kwezinye indawo before. Ubaba waphinde wathi kuyenzeka uNkulunkulu avume sidlule enhlungwini ukuze sifunde futhi sikhule noma siqine. Amen. Ngicela ukubuza baba ukuthi the dynamics noma ukuphambana kwembono kithi sabazalwane emabandleni ahlukene kungabe konke kusuke kuyingxabano noma sometimes kusuke kuyicebo likaNkulunkulu ukuthi khona okufanele akhule abe elevated spiritually noma afunde okusha noma njalo kuhlale kuyingxabano esho ukuthi lelo bandla la affecteka noma lihlaselo sathana noma kuyenzeka liphazamiseke kanti kunenhloso ethize uNkulunkulu akanayo. Kwenzeka kanje. Yes, kwenzeka in both ways. No matter angabe uNkulunkulu akakhulumanga noma uNkulunkulu ukhulumile, someone must learn. It's either we fight ukulwa nje, yazi ukuthi once kwakhona ukulwa phakathi kwabantu ababili akekho uNkulunkulu phakathi kwabo. Kodwa ngeke ngafundi ezweni likaNkulunkulu elithi uAbraham benolothi balwa bebanga nje into eyodwa bebanga isuccess ukuthi sebenemfuyo eningi banama amadlela asephelile balwa phakathi kwabo kanti uNkulunkulu uthi lithi iBhayibheli wadala yena isiminyaminya. uNkulunkulu wadala isiminyaminya for them to split. Ingakho ngithi kuyenzeka ukuthi ebandleni kube khona isiphithiphithi esidalwe uNkulunkulu kwesinye isikhathi kube khona a split because kungena uSathane phakathi nendawo. For someone to learn. Bangifunda izwi lenkosi lithi ungcono umakhelwane oseduze kunomfowenu okude. Elinye lithi ngizomisa ingelosi ezohamba phambi kwakho ukuze ungayicunuli. Yes. Elesithathu lithi uma izindlela zomuntu zimthokozisa uNkulunkulu umenza hlalisane kahle nezitha zakhe. Amen. Okay. Elinye lithi baba mangabe uyakonikela ukhumbula ukuthi wonene nomfowenu jika ubuyele kuye nibuyisane bese uhambisa umnikelo. Umbuzo wami ngenze njani mangibuyela kumzalwane wami ukuthi sibuyisane angafuni isikhulumi. Okay. Mark success again. The fact to heal again now wanga accept success again and you go to God. When we are uNkulunkulu uyothi inkosi ngimonile ngiyaxolisa kuye akanimukela ngoxolo and uNkulunkulu ngicela kweumusa kube uwe oyongikhulumela naye one day akuze ukukhuluma kwakho yobukhulumile kimi. Untutu Budaza. Okay. Baba, I need a direction in this situation I find myself in. I have a court date on the 21st of May because of the fight that has happened at home. I have made terrible mistakes and everyone has turned against me. I never knew my family hated me so much. I have developed anger and anxiety. Ngicela umusa kuNkulunkulu siphinde sizwane nefamily yami. I-court date icala lizo-withdraw icala lizophela udinga i-deliverance before athi ucela ukuxolelwa noma acele ukubuyisana. Unedimoni lisha lifikile kuye lisha sha. You understand? Icala lizo-withdraw futhi lizophela useshilo umoya ngcwele ngiyabona ukuthi uzokwenzakalani. Unoxolo Majola. Kulezi insuku baba ukhuluma ngokuthi singenzi lutho uNkulunkulu engashongo. Yes. And lokho uyakuphinda. Uma wenza into engashongo lutho uNkulunkulu usikhipha kanjani kuleso simo? Ngendlela ongene ngayo. Ngiyacela ukuthi verify uqala ngoba usekuyo lento. Aka verify athole umono kaNkulunkulu ukuthi what to do ngoba abenze bengazi bengenalwazi bayaxolelwa uyawenza umusa kunalo kade azi wangena. Amen.